Bulahlekile ubuntombazane bakho kodwa uJesu uthi uyabuyisa njengoba. Hallelujah. Ayibonga inkosi, akabonga uJesu. Leli dwala elizomenyezela ngiyacabanga eh Ubonile lapho ukuthi lelo dwala elibhalwe lapho lino capital letter D. Okuwukuthi akhona amanye amadwala. Glory to Jesus. Akhona amanye amadwala amenyezeliwe uyakhokha kuwo. Jesu. Uyakhokha kwamanje. Yabona njengoba namhlanje kumenyezelwa kuthiwa letha umzimba ukuze uJesu ahlale khona mawuphuma la uthatha indlela ebheke entalashishwa ngiyakuxoxela uzokhokha sewuzwile sewuzwile uzokhokha akabonga uJesu kodwa sizomemezela ibhalisamu inyanga enkulu awukhokhi ngisho uthuphopo akabonga uJesu akabangwe simkhonzayo akabanga uJesu asikhokhi ngisho isent uzolapha inhliziyo besakho umzimba ngisho noma ngathiwa ubusuxaga kanjani izolo sixoxile ukuthi uma uJesu efika kumuntu noma ngabe ufika usumdala kodwa ufika dubula isimilo bese khanya hayi akabonga Amen akabonga uJesu Luka 20 siyavala Luka 20 siyaliwa osukwini layizolo eh ngicela ungibambelele naso sinkonzo Luka 20 verse 19 akabonga uJesu Osukwini layizolo sixoxile sayalwa ukuthi simele ukwakhe kusithekeni kophezu konke ebese siyahlala. Ayibonga inkosi uthi mawususuhlezi umtshele uJesu uthi Jesu inqaba yami ulidwala lami unguNkulunkulu wami engimethembayo Namhlanje kukhulunywa ngedwala. Izolo kuthiwa asikhiphe imask. Akabonga uJesu. Yabona into ekhanda imask leziva. Hey, bese kuba nalogovane. Logovane uyeyisa. Ayibonga inkosi. Logovane ufuna ukuhlala yedwa. Ungabuza ubumnandi ngiyakuxoxela uma unempakamo uma unenzondo unolaka lithi izwi likaNkulunkulu ulaka luhlale ifubeni zephula ayibonga inkosi ngisho inhliziyo ekhathazekile lithi izwi likaNkulunkulu uJobe chapter 5 lithi umuntu uyabhubha ngenxa yokukhathazeka akabonga uJesu ngenxa yokukhathazeka kukodwa akabonga uJesu ukhathazeka ukuthi ngizolala ngihleli kanti uJesu bethe ungakhathazeki ngalutho amen akabonga uJesu ubethe ungakhathazeki ngalutho thi namhlanje mlungisele umzimba akabonga uJesu mlungisele umzimba yabona uma uhamba nomoya wokuphakama umoya wenkani umoya womona umoya wolaka uyasindwa amen glory to Jesus uhamba unjani usindwa Sizofunda incwadi ngokukaLuka chapter 20 siqale ukufunda kuverse 19 isihloko Intela kaKesari chapter verse 19 Ababhali nabapristi bafuna ukumbamba khona lapho kepha be Verse 16 verse 18 verse 18 verse 18 Amen Yilawo nalawo owayo phezu kwalelotshe uyaphohlozwa kepha lowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumxolisisa Hallelujah Amen. Leli dwala lifinde lifika likhanda isimilo kumuntu. Ayibonga inkosi libuyisele inhlonipho. Akabonga uJesu lixoshe ubumnyama. Akabonga uJesu uzwe uthule kumthwalo. Kodwa ngifisa ukuxwayisa ukuthi leli dwala kuthiwa alifani namanye amadwala. Akabonga uJesu uma uzoligibela phezulu lizokukhuba ulimale. Kodwa uma uzolivumela liwele phekwami lizongixolisisa. Awu Jesu. Hallelujah. Amen. Angiphili. Uma uzoligibela ngemask Ah, ungezolahla izinto ungezomlungisela umzimba cela ukuxoxela ukuthi usengozini leli dwala lizothi maligibela uligibela ngoba manje uligibela uhlubulile izinto akabonga uJesu not ukuyihlubula kodwa ukuphenduka uze kuye owugibela phekwayo izokukhuba yabona mina nawe ngoba sesizwile uma ngizoqhubeka nemask yami angizuxolisiswa akabonga uJesu akabonga uJesu ayithi siyabona bazalwane ukuthi kubaluleke kanjani ukuzinikela kuJesu Amen. Ngicela ukuzwa. Siyakubona yini ukuthi kubaluleke kangakanani ukuzinikela kuJesu? Amen. Ayibonga inkosi. Uma uJesu usumlungisele umzimba, umvumela gibele phe kwakho. Uhambe susa lezi zinto. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakuxoxela isonto ngeke likususe lokho. Akabonga uJesu emasontweni kuthiwa fanele ungajoli. Hayi ngicela ukuxoxela ukuthi ungajoli it just mean nothing ngoba inkosi intombazane yasemhlanga ehamba umhlanga iyakwazi ukuhlala. Akabonga uJesu wena uhluke ngani? Lungisa umzimba. Ebese uvuma idwala. Hey. Ligibele phekwa. Jesus. Yabona lento ekwenza ukuthi uthukuthele ingoba ugibele phekwalo. Glory to Jesus. Ugibela phekwalo ufuna ukutshela ukuthi fanele nenzeni. Ikona uzobala iminyaka uthi ngineminyaka eminingi ngikholwa kodwa akulungi lutho. Lungisa umzimba. Jesus. Khipha imask. Ebese umenza idwala lakho nesiphephelo sakho ebese umethemba. Akabonga uJesu. Akabonga uJesu. Limnandi izwi kaNkuluNkulu ngoba liye endaweni eyodwa. Nami ngiyezwa ukuthi khona la ngithola. Yebo. Akabonga uJesu. Bafethu asilungiseni. Awu Jesu. Akabonga uJesu. Akabonga uJesu. Ama uJohane wesithathu. Ngiyacabanga ukuthi amavesi la ko 5. uNikodemu uyanyonyoba. Okunyonyobe na. Awu. Ukuba ayibonga inkosi. Ithi unyonyobile weza la gospel. Buza phela. Akabonga uJesu. Uthi uJesu ngiqinisile. Ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa kabusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ayibonga inkosi. Uma ungezolivumela leli dwala ligibele phezu kwami lingixolisise lingikhombise lezilwane ezenza ukuthi ngingakwazi ukuhlangana noJesu. Yes. Lento engenza ukuthi ngithukuthele makushunyayelwa kusho ukuthi ngiligibela istaff. Yami. Akabonga uJesu. Khumula imaski ngisancenga namhlanje. Khipha imaski ebese umlungisela umzimba. Ayibonga inkosi, khipha imaski. Ebese ulungisa umzimba. Futhi ngeke ulungise ngokwakho. Zinikele kuJesu. Mhlabelele ngisukume ngawe ukuthi hlala nathi. Ishonile la. Ayibonga inkosi. Uyabuya uJesu, uthi usondele. Uyabuya uJesu.